ngoba bengenzeka uthi uyalala kanti namhlanje ilanga lakho lokuthi uphumelele. Impumelelo iyafana nokufa ngoba inokufika kakhulu ngalesikhathi nasingasayilindele. Ingunontanda kubukwa ngoba nabe bengakubona uhlupheka bayakwazi ukubona mangabe sewuphumelele. Ngakho ke ungavumeli izolo lakho likuvalele uguqule namhlanje lakho. Kodwa umngenani thatha izolo lakho ulenze iphutha ufunde kulona. Ukuthi iphutha lenze izolo akuyona into ongabambelela kuyona. Futhi iphutha liyafana nesihlalo esinemlenze engaphelele. Akuyona into onganethezeka kuyona. Mawubone ngathi abantu abakubambezelayo empilweni ukuze uphumelele. Phuma kubona ngoba likhulu iphutha walenza mhlazana ukhetha abangani. Wakhetha abangani cede washiya impilo ofisa ukuyiphila nabo. Yingakho ubone ngathi ngokude bendlela niyashiyashiyana.